Mayibongwe iNkosi. Ngiyanibingelela ekuseni nina nonke. Isixazululo sokugcina ngiyanibingelela. Siyacela ukuthi namhlanje uzodumisa igama likaJesu kuyo yonke impilo. Yenza izinto ezimangalisayo, izinto ezikhazimulisayo, izinto ezingaziwa zenze kuyo yonke impilo. Siyakubonga Nkosi ngoba wena usuphendulile. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Sibheka kwabaseFiliphu isahluko 2. KwabaseFiliphu isahluko 2. Sifunda uverse 9. KwabaseFiliphu isahluko 2 verse 9. Uyasitshela lapha ngegama likaJesu. Igama likaJesu eliphakanyisiwe negama elingaphezu kwawo wonke amagama, ukuthi kulelo gama zonke izinto empilweni yakho zizokwenzeka. Buka uverse 9. Ngalokho-ke uNkulunkulu kanjalo wamphakamisa kakhulu. Igama elinomlando, noma ngabe liphi igama emhlabeni ngaphambilini, njengamanje, noma esikhathini esizayo, ngoba yena uyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Uyena kuphela, uyena obonakalayo ezulwini, uyakuhlenga, uyakusindisa, uyakubuyisela, uyakukhulula bonke abantu ezonweni zabo, nasemphumelweni yezono uyasindisa, emandleni yesono uyasindisa, ekungcoleni kwesono uyasindisa, kuko konke ukugula isono esikulethayo uyasindisa, kuko konke ukubopheka isono esikulethayo. Yena uyakuzala indodana, uyakumbiza igama lakhe uJesu, ngokuba yena kuphela onamandla okwenza lokhu. Uyakusindisa, uyakukhulula abantu bakhe ezonweni zabo. Kuverse 23, bheka, intombi iyakuzala, intombi iyakuba nengane, iyakuzala indodana, futhi bayakubiza igama layo wonke umuntu u-Immanuel, ngokuhunyushwa okusho ukuthi uNkulunkulu unathi. Noma ngabe yini uNkulunkulu ayenzile ngaphambilini, unathi ngalelo gama ukuba kwenze futhi. Noma ngabe ikuphi okwenzakalayo emandleni kaNkulunkulu onamandla wonke, uNkulunkulu owanele konke, noma ngabe yini, konke lokho kusegameni likaJesu Immanuel, okuhunyushwa ngokuthi uNkulunkulu unathi. Ngenkathi sikholwa ilelo gama namhlanje, zinkulu izimanga ezizokwenzeka empilweni yakho, zinkulu izimanga ezizokwenzeka empilweni yami. KuJohane isahluko 14 sifunda uverse 12. Ngiqinisile ngesiqiniseko ngithi kini, loyo okholwa yimi, imisebenzi engiyenzayo naye uyakuyenza, nemisebenzi emkhulu kunalena uyakuyenza, ngoba ngiya kuBaba. UNkulunkulu usinikezile igama lakhe, uthi igama lakhe lithwele wonke amandla, lonke igunya, lonke ugcobo, zonke izinto ezingenzeka
anazo ngenkathi ayelana emhlabeni. Uthi noma ngabe ubani oyakukholwa lelo gama, amukele lelo gama, abambelele kulelo gama, aqhubeke akhuleke kulelo gama. Uthi loyo okholwa yimi, imisebenzi engiyenzayo uyakuyenza naye, nemisebenzi emikhulu ephakeme uyakuyenza ngoba ngiya kuBaba. Noma ngabe yini ayakuyicela egameni lami, noma ngabe yini ayakuyicela okholwayo, noma ngabe yini ayakuyicela owesilisa owesifazane, noma ngabe yini oyakuyicela intombazane noma umfana okholwa eNkosini, noma ngabe yini oyakuyicela osanda kusindiswa, loyo sesindiswe isikhathi eside, noma ngabe yini ayakuyicela egameni lami, leyo ngiyakuyenza ukuze uBaba akhazimuliswe endodaneni. Uma nicela utho kimi, yini ezokwenzeka? Uma nina ukhuluma ngawe uzocela namhlanje ekuseni, uma ngabe uza kucela noma ngabe yini egameni lami, ngiyokwenza. Lelo gama ligama elimangazayo. Uyasitshela kumaHubo isahluko 72. AmaHubo isahluko 72. Sifunda uverse 17. AmaHubo isahluko 72 uverse 17. Igama leNkosi, igama lendodana yakhe ezelwe yodwa, igama likaJesu, igama lomhlengi wethu. Buka uverse 17 kumaHubo 72. Igama layo liyakuma kuze kube phakade. Igama layo liya kuxhanta lisekhona ilanga, nabantu bayakubusiswa ngalo. Igama liyaqhubeka kuze kube namhlanje, igama liyaqhubeka kuze kufike lesikhathi. Uthi nabantu nabesifazane namantombazane nabafana nawo wonke umuntu bayakubusiswa kuye. Zonke izizwe ziyakumbiza ngobusisiwe. Makabongwe uJehova uNkulunkulu, uNkulunkulu ka-Israyeli, onguye yedwa owenza empilweni yami, wenza empilweni yakho, uzokwenza namhlanje, emndenini wakho namhlanje wenzani, ebandleni lethu namhlanje wenzani. Izimangaliso, izinto ezimangazayo. Malibongwe igama lakhe lenkazimulo. Isikhathi esingakanani kuze kube phakade, futhi nawo wonke umhlaba mawugcwale inkazimulo yakhe. Amen, amen. Umhlaba wonke uzogcwala inkazimulo yakhe. Ubuwena bonke nempilo yakho yonke buzogcwala inkazimulo yakhe. Amen, amen. KwabaseThesalonika besibili isahluko sokuqala. KwabaseThesalonika isahluko sokuqala uverse 12. Kwisahluko sokuqala uverse 12, ukuze igama leNkosi yethu uJesu likhazimuliswe kini. Uma ngabe uphulukiswa, igama lakhe liyakhazimuliswa kuwe. Uma ngabe unqoba, igama lakhe liyakhazimuliswa kuwe. Uma ngabe ubonakalisa amandla ngaphezu kwamandla omuntu, igama lakhe liyakhazimuliswa kuwe.
naye kuye ngokomusa kaNkulunkulu wethu noweNkosi uJesu Kristu. Namhlanje lelo gama lizokhazimuliswa empilweni yakho nakuyo yonke into oyenzayo ebandleni nangaphandle kwebandla, yonke into oyenzayo emndenini wakho elapho osebenza khona, yonke into oyenzayo noma ngabe kuphi lapho ithola ukhona, kwizenzo nasekwenzeni, ekuyiphatheni nasekwenzeni, ekusebenzeni, kuyo yonke into oyenzayo uzoyenza uyenzela udumo lwegama likaNkulunkulu. Yingakho ethi kuTimothewu wesibili, isahluko sesibili, uvesi 19, kuTimothewu wesibili, isahluko 2, uvesi 19, uthi nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu sinalolu phawu lokuthi iNkosi iyabazi abangabayo. Uyangazi, ngithi uyangazi. Uma ngabe ungowakhe uyakwazi, uma ngabe uzelwe kabusha uyakwazi, uma ngabe uthanda lelo gama, ukholwa lelo gama uyakwazi, uma ngabe uphakamisa lelo gama, ukhazimulisa lelo gama uyakwazi, uma ngabe kwinjongo yakho kusenhlizweni yakho ukuthi ufuna igama likaNkulunkulu liphakanyiswe, igama likaJesu liphakamiswe ngaso sonke isikhathi noma ngabe kuphi, yonke indawo uyakwazi. Uyangazi namhlanje ekuseni. Angizange ngilizwe iphimbo lakho. uNkulunkulu uyabazi labo abangabakhe. Buka lokhu. Yenza wonke umuntu obiza igama likaKristu adede kukho konke ukungalungi. Ingaleyo ndlela lelo gama lizokhazimuliswa emlonyeni wakho. Uyazi ukuthi iBhayibheli lithi igama likaJesu limangalisile. Sifunda u-Isaya isahluko 9. U-Isaya isahluko 9 sifunda uvesi 6. Ngokuba sizalelwe umntwana, kithina indodana inikiwe. Umbuso uyakuba semahlombe akhe, negama lakhe liyakuthiwa umluleki. Akangitshele othize athi igama lakhe liyakubizwa ngomluleki. Ebese yaqhubeka ethi unguNkulunkulu onamandla, akukho yimpi emehlulayo, ayikho into emehlulayo. Uma ngabe uza kuye egameni elikhazimulisayo, uza kuyena egameni elimangalisayo, amandla kaNkulunkulu azosebenza empilweni yakho. uBaba ongunaphakade, iNkosi yokuthula. Ukukhula kombuso wakhe nokuthula angeke kuze kube namkhawulo. Amen. Umbuso wakhe uyakuba mkhulu nokuthula kungabi namkhawulo esihlalweni sobukhosi sikaDavide nasebukhosini bakhe, ukuba awuqhube. Uyakubeka umbuso wempilo yakho, ukuziphatha kwempilo yakho uzokubeka endleleni. Uyabona ukuthi kunabantu abanempilo eziphansi. Yonke ingxenye yempilo yabo ayiqikelelwe noma ayiqashelwe. Akukho ngaphansi kwegama likaKristu. Impilo yabo ichitheke lapha nalaphayana, umcabango yabo, umqondo wabo, impilo zabo, izenzo zabo. Akukho ngaphansi kombuso kaNkulunkulu, kodwa uma ngabe uthatha igama leNkosi yethu uJesu Kristu,
umbuso wempilo yakho, ukuziphatha kwempilo yakho kuzoqoqeka. Angeke uze ube umuntu ongahlelekile, angeke uze ube umuntu ochithisakele, angeke uze ube umuntu oba lapha nalaphayana. Uzoba nenjongo, uzoba nento ekuholayo, ikuholele endaweni efanele. Uma ngabe umuntu ekuzwa noma umuntu okwaziyo noma umuntu okubonayo noma ngabe umuntu ebona umphumela wempilo yakho uzokwazi ukuthi impilo yakho ihlelekile, impilo yami izohleleka. Angeke ngibe umuntu odidekile, angeke ngize ngibe umuntu olahlekile, angeke ngize ngibe umuntu ohlukene. Angeke ngize ngibe umuntu wesifazane ohlukile. Osisi ngilinde iphimbo lweni, angeke ngize ngibe owesifazane ohlangahlangene. Angeke ngize ngibe owesifazane ohlangahlangene. uNkulunkulu uzohola impilo yakho. uNkulunkulu uzohola umndeni wakho. uNkulunkulu uzobeka noma uzoqoqa impilo yakho, uzohamba endleleni eqondile eyisa enqobeni ngegama likaJesu. Uthi ukuba awuhole ukuze awuqinise. Uma ngabe ukholwa igama likaJesu, igama elikhazimulisayo likaJesu, igama eliyisimanga likaJesu, uzoqinisa ukuphila kwakho. Wonke umsebenzi wesandla sakho uzowuqinisa. Inkonzo yakho uzoyiqinisa. Injongo yakho uzoyiqinisa ngokwahlulela nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade. Ukushisekela kukaNkulunkulu, kukaJehova Sebawothi kuyakwenza lokhu. Ukwenzeka empilweni yakho, ukugcwaliseka empilweni yakho, ukuqiniswa empilweni yakho. Buka u-Isaya isahluko 25, u-Isaya isahluko 25, sifunda uvesi 1. Jehova unguNkulunkulu wami, ngiyakukuphakamisa. Kuyo yonke into engiyenzayo ngizakuphakamisa. Kuyo yonke into engiyishoyo ngizakuphakamisa. Empilweni ekukholwa engiyiphilayo ngiyakuphakamisa. Ngiyakuphakamisa igama lakho. Ekulweleni ukuholo olwaluletha kwabangcwele ngiyakuphakamisa. Empathweni yami, ekuziphatheni kwami, emkhulekweni wami, nakuyo yonke into engiyenzayo ngiyakuphakamisa. Uzakuphakamisa iNkosi. Ngiyakudumisa igama lakho. Uzodumisa igama leNkosi ngokuba wenzile izimangaliso. Ngokuba wenzile izimangaliso. Izimangaliso uzozenza empilweni yakho namhlanje. Namhlanje ekseni uzokuthwala kuze kuyophela unyaka. Uzokuthwala uyongena nakho enyakeni omusha ngokuba wenze izinto ezisimangaliso namasu asendulo nokuthembeka, ayathembeka futhi aneqiniso. Namasu asendulo nokuthembeka neqiniso. Igama likaJesu likhazimulisiwe. Leyo nkazimulo izobonakala empilweni yakho namhlanje. Igama likaJesu liyisimanga. Leso simanga izobonakala empilweni yakho namhlanje. Igama likaJesu linamandla, nalawo mandla, amandla egama lakhe azobonakaliswa empilweni yakho namhlanje ngegama likaJesu. uLuka isahluko 10, uLuka
Isahluko 10 uverse 17. Babuya-ke abangama-70 ngokujabula, njengoba uzobuyela ekhaya nokujabula. Njengoba uzohlangana nomndeni wakho ngenjabulo, uzobuyela ekhaya emva kwalesi xazululo sokugcina kule nkonzo ngenjabulo, ngokumamatheka, ngokuthokoza, nangenjabulo, nangobufakazi emlonyeni wakho ngegama likaJesu. Nabangama-70 babuya ngenjabulo. Ngenkathi ngiqhubeka kule nkonzo, ngikhuluma ngami namhlanje ngenkathi ngiqhubeka kule nkonzo. Ngithe ngikhuluma ngami ngenkathi ngiqeda le nkonzo, ngibheka yonke into uNkulunkulu ayenzile. Ngibuka kwesokunxele, ngibuka kwesokudla, ngibuka phambili, ngibuka emuva, ngibuka ngaphakathi, ngibuka ngaphandle, ngibuka umndeni wami, ngibuka inkonzo yami. Ngilahlekelwe uwe, ngibuka inkonzo yami, ngibuka umsebenzi wami, ngiwelela ngaphesheya kunyaka omusha. Injabulo, injabulo, injabulo. Empilweni yakho injabulo ekuseni, injabulo emini, injabulo ngisho nasebusuku. Wonke umuntu ohlangabezana naye, wonke umuntu oxhumana naye uzobona injabulo ebusweni bakho. Bazothi, khuluma nami, khona into eyenzakalile empilweni yakho. Ngiyazi ukuthi ubantu abenginethuba lokuba ngihlangane nawe, noma ngisebenze eduze kwakho ngikubone, ngizobona injabulo ebusweni bakho. Nalabo abangama-70 babuya ngokujabula bethi, Nkosi. Ngisho namadimoni, buka lokho, ngisho namadimoni. Lokho kusho ukuthini? Wonke amakokoroshe anqotshiwe, zonke izinyoka zinqotshiwe, konke lokho okuncane izilwane ezinambuzelayo zinqotshiwe. Ngisho nomholi wabo omkhulu, ngisho uSathane uqobo lwakhe uyasithobela ngegama lakho. Wonke umuntu, labo abangama-70, wonke umuntu okulesi sixazululo sokugcina kule nkonzo, wonke umuntu olapha phambi kwami, wonke umuntu okulolu hlangothi, na wonke umuntu ongakulolu hlangothi, ngisho noSathane uyathobela, ngisho noSathane uyangithobela mina ngegama lakho. Ebesethi kubo, ngimbonile uSathane ewa ezulwini njengonyazi, uwile. USathane usewile, amandla obumnyama asewile. Futhi ngale kwenjabulo, ngale kokuthokoza, ngale kokunqoba, buka, nginikeza kuwe amandla. Ubani loyo? Nginikeza kuwe amandla. Uyazi kunabantu bayaqhubeka beziphathe ngendlela beziphatha ngayo. Bekunomuntu ebengimazi eminyakeni eminingi edlule, wayengenamali, wayehlupheka kakhulu engenalutho, kodwa uNkulunkulu waletha umcebo kuye. Ngaphambi kokuba wazi, umsebenzi wakhe wachichima, umsebenzi wakhe waba nenqubekela phambili, waqala waba nemali ngendlela ehloniphekile nangendlela efanele, waba nemali enhle. Kodwa ngenkathi eseqala iceba, waqala wasebenza, waqoka, wenza, waphila, wadla ngendlela ayephila
edla ngenkathi engakasebenzi esahlupheka. Kunabantu abanjalo beza kulesi sixazululo sokugcina enkonzweni. Angikhulumi ngawe namhlanje, ngikhuluma ngothize ongaphandle kule nkonzo, kodwa lona angeke kuze kube wena. Ngaphambi kuba bafike kule nkonzo bebebuthakathaka, amahlombe abo abhotshisiwe, amehlo abo abheke phansi, bahamba ngazathi bazowa. Babantu ababuthakathaka, banamandla, amaphimbo abo abuthakathaka, yonke into ebuthakathaka. Manje bayafika kule nkonzo efana nalena, uJesu ethi, woza lana, sondela eduze, ngikunikeza okuthize, ngikunikeza kuwe amandla. Ngiyamangala ukuthi ngiyababona emva kokuba leso sikhathi sebewatholile amandla. Ukuyiphatha kokuba buthakathaka, ukuyiphatha kokuhamba ngathi abanamandla, akunakuqina, ukuyiphatha kokuhlale bethi angisilutho, ngiwumuntu walutho, anginalutho, angikwazi kwenza lutho, angisiyo umuntu onenhlanhla. Amandla akulo mhlaba, amandla akulo mkhathi ayasebenza. Bahamba ngathi bazowa emva kokuba bethole amandla. Angikho njalo. Awukho njalo. Bheka, ngininikeza amandla ukuba nihambe phezu kwezinyoka nawofezela. Uzohamba phezu kwezinyoka nofezela, naphezu kwamandla onke, naphezu kwawonke amandla esitha. Sukela manje kuze kuyofika enyakeni ozayo, uze kuyofika ekupheleni kwempilo yakho, mhlampe usemakhaya noma usedolobheni, usenkonzweni, mhlampe usemsebenzini. Sukela manje akekho ozohamba phezu kwakho, akekho ozokugxobagxoba. Lawo mandla, lelo gunya esilithola kuKristu, ngiyakunikeza amandla. Uzohamba phezu kwezinyoka nawofezela. Izinyoka nawofezela angeke kuze kuhambe phezu kwakho. Angeke kusahlupha ikhanda lakho, angeke kusahlupha ingqondo yakho, angeke usahamba emzimbeni wakho. Uzoba namandla phezu kwawo wonke amandla ezitha zakho. Izitha zakho zingaba namandla omlingo, kodwa uzohamba phezu kwazo. Zingaba namandla omqondo, kodwa uzozinqoba. Zingaba namandla obuthakathi, kodwa uzoyinqoba. Zingaba nawo amandla emali, amandla ngoba benemali, kodwa kumele ubanqobe. Bangaba nawo amandla asezweni, kodwa uzowanqoba. Lawo mandla uzowanqoba. Akukho, ukhuluma ngami, futhi akukho, ngithi ukhuluma ngami lapha. Ngaphambi kube ngufunde kuwena kugcwale kwakunowesilisa nesibusiso esiphindiwe sisomoya kaNkulunkulu owawukumphathi wakhe. Ngaso sonke isikhathi uma ngabe ngithi ungaba namandla angaphezu kwami, bathi hhayi, umfundisi uyasikhuthaza nje, hhayi ngiyakwala lokho, ngiyakuhlehlisa lokho. Kodwa uJesu wathi loyo okholwa nguye, amandla lawo imisebenzi lowo ayenza lowo muntu uyakuyenza, futhi nemisebenzi emkhulu kunaleyo uJesu ayenza, uthi wena uyakuyenza. Ngiyamukela. Futhi lo wesilisa akazange acabange ukuthi inkosi yakhe inamandla futhi iphezulu, iphakanyisiwe, ihloniphekile, inamandla, asebenza emzimbeni yakhe. Uma ngabe ihleli phansi entabeni, amandla
ayesebenza uma ngabe isukuma phambi kuka-Ahab amandla ayesebenza uma ngabe yenza i-altari ilungisa i-altari bese bonke abaprofethi abawu-450 bakaBhali uma bezama ukwenza into ethize yena eyedwa afika amandla nomlilo wehlele phansi lo wesilisa akazange athi ubani ongaya ngaphezulu kwalokho wathi mina ngizoya ngaphezulu noma ngizothola angaphezulu ngizothola amandla angaphezulu bhuti lapho ngizothola amandla angaphezulu sisi ngabe ulapho ngizothola amandla angaphezulu kanjalo nenkosi yakhe yambuza yathi usuku lwami lokugcina lolu usuku lwami olugcwele sulichitha ndawonye futhi leli thuba lakho lokugcina onalo kusasa ngeke kuze kube kanjena uma ngabe kukhona isixazululo onaso leli yithuba lesixazululo sokugcina cela okufunayo nomlisa wavula umlomo wakhe ngokumangala kwawo wonke umuntu ngilangazelele ngifuna futhi ngizothola okuphindiwe komoya wakho ungacela yini lokho ungakumukela yini lokho kuzokwenzeka kuzoba kuwe ngokukholwa kwakho ngegama likaJesu manje usebukhoneni bukaKristu hhayi ebukhoneni buka-Elijah ubuyela ekhaya nenjabulo ngisho noSathane uzokuthobela uSathane nezitha zakho zizokhothama phambi kwakho bhekani ngininika amandla buka uzungeze bayanikeza ukudla banikeza lona uyakumukela banikeza lona uyakumukela beza kubhuti wami okhethekile lapha bamnikeza ukudla namanzi bamnikeza ubheke emuva ukhuluma nothize ngemva kwakhe lona omnikeza ukudla thatha ukudla kwakho ubhizi ukhuluma akanakile lo omnikeza ukudla ngininikeza kuwe akafuni ukwamukela bese lo wesilisa mhlampe akalambile mhlampe akakufuni ukudla namhlanje bese yeqa eyakomunye uNkulunkulu ngeke aze akweqe lokho akunikezayo uzokumukela bhekani ngininika amandla ukuba nihambe phezu kwezinyoka nawofezela naphezu kwawonke amandla esitha sakho akukho lutho okuyakunehlula amen sukuma wamukele okwakho namhlanje lolu usuku lwakho lokunqoba vula umlomo wakho ukhuleke ukhulume noNkulunkulu unegama elikhazimulisiwe akukho okungamelana nalelo gama unegama elinamandla akukho okungamelana nalelo gama liyisimanga lelo gama futhi uzoletha inkazimulo empilweni yakho isimanga uzoletha izimanga empilweni yakho alinakuvinjwa linamandla lenza konke ilelo gama onalo
futhi manje uthi bheka ngininikeza amandla. Ungabuki eceleni, ungabuki emuva, ungabuki kwenye ingxenye. Usuku lwamandla namhlanje kuwe. Usuku lokuphumelela. Usuku lokunqoba. Usuku lokunqoba. Usuku lwamandla. Igama lakhe noma amandla akhe amangazayo, amandla akhe angaphezu kwendalo, amandla kaJesu, amandla asezulwini awanikeza wena namhlanje, futhi lawo mandla azonqoba yonke into ephathelene nesitha. Wonke amandla kaSathane angeke amelane nawe. Wonke amandla okuthakatha angeke aze akunqobe. Wonke amandla engqondo angeke aze akunqobe. Wonke amandla enkolo angeke aze akunqobe. Bheka, nginikeza amandla ukuba nihambe phezu kwezinyoka nawofezela, naphezu kwawo wonke amandla esitha. Anisoze, bhuti, awusoze, sisi, awusoze nahlulwa nangayiphi indlela, nangaliphi icebo ikulimaze. Akukho ukulimala emphefumulweni wakho. Akukho ukulimala emoyeni wakho. Akukho ukulimala emzimbeni wakho. Akukho ukulimala emndenini wakho. Akukho okuyakukulimaza. Igama lakhe liyisimanga. Igama lakhe liyinkazimulo. Igama lakhe linamandla. Igama lakhe alinakuvinjwa. Igama lakhe alinakunqotshwa. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Ilelo gama elinamandla. Ilelo gama elinamandla okwenza izimanga phezu kweyakho impilo. Ilelo gama likaJesu elinamandla okuguqula okwakho ukuphila. Vula umlomo wakho ukhuleke. Vula umlomo wakho ukhuleke ukhulume noNkulunkulu ukuthi lelo gama malilethe ushintsho noguquko kweyakho impilo. Igama lakhe linamandla. Igama lakhe liyisimanga. Igama lakhe alinakunqotshwa. Igama lakhe alehluleki.
Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Ngalo sithola insindiso. Ngalo sithola ukunqoba phezu kwesono. Ngalo sithola ukunqoba izilingo. Ngalo sithola ukunqoba izivivinyo nakho konke okubi sitha esikuletha ekukholweni kwethu. Vula umlomo wakho ukhuleke ukhulume noNkulunkulu. Ungavumeli lutho lukuphazamise njengamanje. Isikhathi somkhuleko lesi. Isikhathi somkhuleko lesi. Isikhathi sokufuna ubuso bukaNkulunkulu njengamanje. Uze umthole. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. uNkulunkulu uyaphendula ngenkathi ukhuleka. Ngoba ukhuleka nje uNkulunkulu uyaphendula. Unganaki oseceleni kwakho. Unganaki oseduze kwakho. Mhlampe loyo oseduze kwakho akanaso isidingo. Mhlampe ayikho into ayifunayo nayidingayo kuNkulunkulu, maybe yikho engakhuleki. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Umnxuse ukuba ngenelele kokwakho ukuphila. Biza igama lakhe. Biza igama lakhe. Biza igama lakhe. Biza igama lakhe phezu kokwakho ukuphila. Phezu kwabantwana bakho, phezu komndeni wakho, phezu kwabo bonke ofike nabo abayizihlobo kule nkonzo. uNkulunkulu lapha ukuba azophendula imikhuleko yethu. uNkulunkulu lapha ukuba azoletha uguquko phezu kweyakho impilo. Amandla amakhulu ensindiso. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. uNkulunkulu uyaphendula.
Khuleka, khuleka ukhulume noNkulunkulu ukuthi lelo gama malenze izimanga phezu kweyakho impilo. Lelo gama maliqale lenze izimanga phezu kokwakho ukuphila. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Akukho nkinga okufanele ubuyele naye emuva ekhaya. uNkulunkulu ulapha ukuba azoxazulula, ukuba azoletha isixazululo sokugcina phezu kweyakho impilo. Khuleka, khuleka ukuba azoletha amandla amakhulu ensindiso, amandla amakhulu okubuyiselwa, amandla amakhulu okuhlengwa, amandla amakhulu okuphulukiswa. Khuleka, khuleka, isikhathi sakho lesi sokuba utshele uNkulunkulu konke, konke okusenhlizweni yakho. Usho njalo umhlabeleli uthi, mangitshele uJesu, mangitshele uJesu, uJesu kuphela ongangisiza. uJesu kuphela ongangisiza. Nawe uJesu kuphela ongakusiza kuleyo nkinga yakho. Ilelo gama kuphela elingakusiza phezu kweyakho impilo. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Igama likaJesu elanele konke. Igama likaKristu elanele konke, konke empilweni yakho. Leli gama likwanele. Leli gama likwanele konke empilweni yakho. Leli gama likwanele.
igama eliphakanyisiwe ngaphezu kwawo wonke amagama, ukuthi ekubizweni kwalelo gama wonke amadolo ayakukhothama. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Ilelo gama, ilelo gama, ilelo gama elinegunya, elinamandla phezu kwayo yonke imimoya, phezu kwayo yonke imimoya, phezu kwawo wonke amandla kaSathane. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. uNkulunkulu uyaphendula. Njengamanje ngoba ukhuleka uNkulunkulu uyaphendula. uNkulunkulu uyaphendula njengoba ukhuleka, khuleka, qinisela nje kancane. Sesizofika emaphethelweni omkhuleko wethu. Khuleka, uNkulunkulu uyakuphendula njengoba ukhuleka nje. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Ilelo gama elingaphezu kwawo wonke amagama.
Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Impendulo iseduze. Impendulo iseduze. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Khuleka, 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 khuleka. Leyo nkinga uyibona okokugcina namhlanje. Sophinde uyibone. Sophinde aba ingxenye yakho. Khuleka. Tshela uJesu, tshela uJesu. Igama likaKristu elanele konke. Lanele konke maqondana nomndeni wakho, maqondana nezifundo nomsebenzi nabantwana, nomyeni, ngabe unkosikazi, limele konke. Lanele konke. Tshela uNkulunkulu, nxusa uNkulunkulu ukuba akusize, akulekelele.
Khuleka, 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 khuleka. Khuluma noNkulunkulu, khuluma noNkulunkulu. Unathi, u-Emmanuel, uNkulunkulu unathi. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Ulapha namhlanje. Ulapha namhlanje. Bengiya kuyibika indaba yami kuJehova ngimazise zonke izifiso zami. Ilokho ongakwenza namhlanje ukubika yakho indaba, umazisa zonke izifiso zakho. Bika yakho indaba umazise zonke izifiso zakho. Kuye uJesu. Kulo lelo gama. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Izinto sezishintshile manje. Emkhathini, emanzini, emhlabeni, ekhaya lakho, noma ngabe uqhamuka kuphi, noma ngabe yini oyishiye ngemuva, izinto sezihlukile manje. Kokukamoya, ezweni lesitha, izinto sezehlukile manje. Izitha zakho zibuthakathaka. Uqinile. Bheka, ngininikeza amandla. Phezu kwawo wonke amandla esitha, izinyoka nofezela, uzohamba phezu kwabo. Ngabe sikhona isitha, noma ngabe imaphi amandla esinawo, izinto zishintshile manje, ziyabaleka, zibuyela emuva, ziyakubalekela, zibalekela wena. Sukela manje. Akukho nokukodwa okuya kukuhlukumeza, uzophila impilo yenjabulo.
impilo yobufakazi, impilo yesimangaliso, impilo yokusunduza izintaba, impilo egcwalisekile. Lokho uNkulunkulu azokwenza empilweni yakho sukela namhlanje kuze kuyophela unyaka size siwelele kunyaka omusha. Kuzoba khulu, kuzoba khulu, kuzoba phakama, kujule, kube banzi, kube ngaphezu kwalokho okwaziyo empilweni yakho ngegama likaJesu. Phakamisa lezo zandla zokunqoba. Noma ngabe yini leso sandla ekuthintayo uzophumelela Baba, egameni likaJesu, egameni lendumiso kaJesu, egameni elikhazimulisayo likaJesu, egameni elinamandla likaJesu, egameni elenela lonke konke likaJesu, egameni likaJesu elinqobayo. Bonke abantu bakho abalana bazile kuwena njengamanje, bathinte. Yenza uphawu phezu kwabo, bagcwalise, hlala kubo, babuyisele, bakhuthaze. Amandla amasha, ukukhuthazela okusha, ukuqina okusha, injabulo entsha, uthando olusha, ukuba nesibindi okusha, ukungabi nakwesaba, ukunqoba okusha, ukuphumelela okusha. Yonke indawo la uyakhona sukela manje kuya phambili uzophumelela, uzonqoba, futhi uzonqoba yonke into embi namandla obumnyama ngegama likaJesu. Lokho okumukele namhlanje kuzoba ingunaphakade ngegama likaJesu. Injabulo ngenkathi ubuyela ekhaya, ukuthula ngenkathi ubuyela ekhaya. Lawa amandla uNkulunkulu anginikeze wona, noma umile nje uyithulele, lawo mandla azolokhu esebenza. Ngenkathi ukhuleka, lawo mandla azobe esebenza. Ngenkathi ugxilisa amehlo akho kuleyo nto noma kothize, lawo mandla azolokhu esebenza. Uthwele amandla sukela manje. Hamba ngokuzethemba, khuluma ngokuzethemba, khuleka ngokuzethemba. uNkulunkulu wamazulu uzoba nawe. Ongakaze wakubona uzokubona. Lokho ongakaze wakwenza uzokwenza. Hamba emandleni nasekuqineni kweNkosi. Akukho lutho oluzonqamula uhambo lwakho endleleni. Nkosi, sibekela bonke abantu bakho baze baphumelele. Ngisho nokuncane kwezethembiso abanikeze zona angeke baze bame. Bazonqoba yonke isiqhwaga, bazokhuphuka yonke intaba, bazowela wonke umfula. Wonke umuntu uzonqoba noma uzohlula yonke impi. Kuqinisekise kuyo yonke impilo Nkosi. Ngegama likaJesu siyakhuleka.